Breaking news. The ANC elective conference in Dr. Kenneth Kaunda, Northwest, is collapsing. The children of One Loaf, One Family are now fighting over the very same loaf. It's a festival of chairs, tables, and you can go to hell. You can go to hell. Go to hell. Lokho esikubonayo kufanele sikulindele ukuthi kusazokwenzeka, ikakhulukazi ey'nganeni zikaThambo la kwa-One Loaf, One Family, ngoba njengoba kuza ama-local government elections lapha koNovemba, ngoba bahlawumbisela lapho, wonke umuntu ufuna ukuzibona esesikhundleni, ngoba uma uqokiwe waba sesikhundleni uzokwazi ukudla. Hhayi ngokuthi ubalwela ukuthi bafuna ukuseva abantu base-South Africa, bafuna ukudla. Ngoba uma ukwiposition noma yiphi, ikhansela, u-MMC, uyimeya, usemathubeni amahle ukudla, angithi azophuma amathenda, then nawe udle nobhululu bakho. Abalwi labantu ngoba bebanga ukwenza impilo zabantu base-South Africa zibe ngcono, kodwa ilowo nalowo uyabona ukuthi yeyi uma ngingase ngingene ngivukile mina nomndeni wami. Ngonyaka ophelile ngomhla ka-7 kuJulayi 2025, Vuyo Zungula wafaka i-complaint ku-Public Protector mayelana nodaba lukaMinister uSenzo Mchunu. Kuze kube namhlanje awakaze aphuma ama-results ukuthi after investigation ka-Public Protector yini enayithola. Angimangali kuma konje ngoba vele loya mama loya sisi, sengithi umama, loya sisi Kholeka Gcaleka, Advocate Kholeka Gcaleka uyi-President Protector. Ngakho-ke njengoba uMinister Senzo Mchunu ewumngani no-President, kukancane ukuthi angamthola esephutheni. Ngonyaka ophelile uMinister uNkabane obekaphethe i-Higher Education and Training waqamba amanga, wathi kwakune-panel. Chairperson waleyo panel kwaku-Advocate Advocate Terry Mutau. Emveni kwalapho kwase kutholakala ukuthi cha, akaze azabe khona u-advocate, leyo panel ayikazi bebikho. Uma kufuneka ayoziphendulela eParliament, uRamaphosa wamsusa kwiposition yakhe, wayesemreplace ngo-Minister uButi Manamela, wayeyi-deputy yakhe ngaleso sikhathi. Nakhona futhi baya kwi-Integrity Committee yaseParliament, kuze kube namhlanje awakaze aphuma imiphumela.
esho ukuthi imtholo unecala noma akanacala. Ayikaze zibuye imiphumela. Kunalokho, ngeviki eliphelele i-ANC imemezela ukuthi uMinister Nkabane usebuyile ku-ANC as u-Deputy Chief Whip lapha ePhalamende. Uma ziphuma lezi ndaba zikhishwe yi-SABC News yabhala kanje: The former Minister of Higher Education and Training, Dr. Nobuhle Nkabane, has been appointed as new ANC Deputy Chief Whip. uKarabo Gagau, oyi-Member of Parliament we-DA oseva kwi-Portfolio Committee ye-Higher Education and Training, yena ubhale kanje, wathi the ANC is shameless. You fire a minister for committing a fraud and statutory offence only to make them Deputy Chief Whip. The caliber of ANC parliamentary leadership wasefaka umgqomo. Fanele sikulindeleke nokuthi nominister usenza umchuno. Uma nje idlula i-commission noma engeke akaba uminister wamaphoyisa kodwa ANC will redeploy him kwenye indawo. Uspokesperson wakhe uminister ukhulume kanje: to be given an opportunity to go and attend to the other committee and all other inquiries that were before him. We sincerely believe that he has done that. Even if he were to be called again, as I said earlier on, he is prepared to go and appear before the commission. So there is nothing much that is left for him to clarify. He has asked for this thing to be done speedily. We believe that the 29th of May, if I'm not mistaken, is going to be another interim report. We do not know what it's going to say, but probably it will be all in the hands of the president to determine his future in government. But in terms of the ANC, he is going to go back when he believes that he has exhausted or he has done what he had to do. Ukhulumela uminister usenza umchuno la ubekhuluma kulomthandazo abehanjiselwe wona. Angazi ukuthi okubani organize ukuthi akube khona umthandazo yothandazela uminister usenza umchuno. Bebephumile kabantu ngobuningi ngoba nongizwe umchuno bekhona lapho. Kodwa abakushoyo bona ukuthi uclarifyile ku-ad hoc committee waphinde futhi waya kuMadlanga, usazobuyela kuMadlanga. Kodwa nje ngokwe-ANC uminister ready ukuthi bangamredeploya kwenye post. Njobe esho nje ubaba ukuthi nge-29 zika May kuzophuma ireport esibili ezobivela kuMadlanga Commission. Asiyazi imiphumela izobe ithini, kodwa nje ngoka-ANC alikho iphutha alenzile noma alenza uminister usenza umchuno ukuthi ahlakaze i-political killing system ngomhla ka-31 ku-August. Ngakho-ke kodwa-ke lokho kuncike kupresident. Njengoba wazi ukuthi uminister njengoba esuspendiwe uyafana nomuntu osemsebenzini ngoba uthola isalary yakhe njengoba injalo yokuba uminister. Njengoba umuzwa nje lo baba into i-ANC engamenzela yona ukuze angasokoli ukuthi bamnikeze enye ipost ngoba ukube akaholi ngabe manje imkhizi yazwela. Ngabe izwela ngempela manje imkhizi ejazini ukuthi hayi manje nje ukhululekile ngoba uthola imali nje ehlele ekhaya engenzi lutho. Manje ANC funeka ikuhlele lokho njengokwenza kwayo ukuthi uminister imbhekele enye ipost ukuze ezoqhubeka phela abe nesalary. Isimo nje siphila phansi kwaso eSouth Africa. Bengithi nje ngikulethele le video uzwe ukuthi kwenzakalani. uVuyo Zungula wafaka isikhalazo ngominister ethi waqamba amanga eParliament kwi-Integrity Committee ayikazi iphume nemphumela. ANC bayakwazi ukukuvikela. Esikhundleni sokuthi uminister uNkabane aye eParliament ukwazi ukuphendula imibuzo kuzovela ukuthi waqamba amanga. Into ayenza upresident wethu wavele wamsusa kwiposition wamreplace ngo Minister Buti Manamela oba wenzela ukuthi ambuyise eParliament. Yane cela ukuzukuphala kwakho la comment section. Ngale kwalokho mina nawe bese sidibana kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.